Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Ngihlezi ngisho indaba Makhumalo ukuthi wrong because yena ozohleze buka yedwa uswenka ukudlula onke amakhosikazi akamseleko. Akulona ke iphutha ukuthanda ifashion, ukuthanda umswenko. Ingubo leyo begqoko Makhumalo ngicine ngayivezanga nengishilo ukuthi kumakhosikazi abamseleko uMakhumalo ubeswenke kakhulu. Onke amakhosikazi abamseleko mahle sidlule lokho konke futhi bebegqoke kahle ngoba sizwile ukuthi umamkhulu uthe ufuna i-anniversary yakhe ifane nenkonzo kube kuzodunyiswa kuzobonga ngoba lo 20 years asewuqeda emshadweni udlulisa ukubonga. Ukuncoma kwami uMakhumalo akusho ukuthi ngigxeka amakhosikazi la amanye. Ngiveza nje ukuthi eyakhe ingubo ibihlukile futhi nento engangithusi ngoba ngiyamazi uMakhumalo ukuthi uyaswenka kakhulu. So uMakhumalo uyena obegqoke kahle ukudlula amakhosikazi kaMseleko. Umayeni noMangwabe. Umaceleke bekusuku lakhe uyeke obegqoke kahle kakhulu wabonakala ukuthi umcimbi okabani. So kulaba bethe hayi amakhosikazi hayi mina angiphiki bebebahle bonke. Umacela ushilo ukuthi usuku lakhe bekusuku olufana ne-church service, so ubedlulisa ukubonga kwi-anniversary. So indlela bebegqoke ngayo iyahambisana nendlela okugqoka ngayo kwi-church function or into ehlangene nesonto. Akukho kubi, nazi ukuthi uFix SA futhi-ke mdala anginayo lento le yokuba negative kaningi. Ngisuke ngiyidlalela kwesinye isikhathi mase kuba-ke abanye abantu abathandayo ukubamba izinto eziseceleni. Nakhona uma ngisuke ngibalula ezinye izinto ngithi lezi angiyikholwa, lezi ngizibona ngathi akusilo iqiniso, akusho ukuthi ngixabana nabantu. Ngisuke ngihlaziya i-TV show leyo fan base nama-biggest followers and biggest fan ihamba eyayo indawo, leyo TV show ihamba futhi nayo eyayo indawo. Okwami ukubonga i-support nabantu abaqhubekayo besupporta le channel because ngiyabona iy'namba ziyakhula. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.